izinqwele zabathandi bamaskandi le igroup elapha ku-Facebook ekhuluma iy'ndaba zikamaskandi kaBhokwana lapha nakhulunye nje amathopiki awodwa usuku nosuku elokhu ephindaphinda. Right, sibona bani uZikhona Gumede wabhala ipost ubhala ipost ethi khona ngampela ngimsoli mina umgodi uma ivika ngokuthi khona abathenga ama-streams abahudula bo-SK emakethe kuze kugoloze bona okuthungwayo no Smirnoff abanye impela kubona ngokusa cabanga nje umculo ona 8 years edayisa online kodwa akanayo ingoma eno-8 million streams ihlazo leli elidinga zona izaba nokuthi ama-strings ayathenga uma sithi sishebe simbozo uphuthu kusuke into ekanjena la waseveza-ke umsebenzi ka-SK ama-monthly listeners ney'ngoma-ke ey'hamba phambili ezikaMthandeni. Right, akwesibuke kahle-ke i-list la emekhona kukanjena-ke bafowethu kukanjena ngane zakwethu nansi inkinga yami engifike ngibe nayo ngomsebenzi or ngabantu abalandela umaskandi. Uthi umuntu ene-opportunity kuthi umuntu enethuba lokuthi adayise iqhawe lakhe abeke kahle iqhawe lakhe akhombise amandla eqhawe lakhe umuntu kodwa kunalokho umuntu uzokutshela ngomunye umculi uzokutshela ngomuntu ongekho lapho uzokutshela ngomuntu athi uyahluleka njengamanje uthi lo muntu Khuzani uhluleka ukuthi ingoma yakhe ifike ku-8 million ikhona ke-SK ziningi zi-more than 3. Why-ke lo muntu engakhulumi ngo-SK akhombise phela ukuthi SK wenza kahle kulamalanga uyaphusha umsebenzi wakho ukhuphuka ngesivinini. Yingani umuntu engavezi okuhle kodwa ngomthandeni? Yiyo-ke lento efike ngishaye la singabalandeli khona. Into ebuhlungu ngalento ngesikhathi i-competition isashisa ngampela ngesikhathi kusenama-event ngesikhathi kusaya ngokudlala emarediyweni ngesikhathi kusaphushwa ama-physical CD kubona kunemfaniswano kuvota Ukhosini for iminyaka ngale babehlala bephika ngaphesheya konke kwenziwa uKhuzani babethi yenzelelwa babethi uthanda ungizwe uthanda umcineka babekhuluma yonke into ongayicabanga babethi uvalela abaculi babethi ufuna ukubukwa yena yonke into ufuna ibe ngayo akukho okungakhulunywanga ngesikhathi uKhuzani isetop enza yonke into. Kwafika u-online mawufika u-online nakhona uthatha isikhathi abantu ukuthi bengene egemini kuthe uma bewubamba bona online neplan abayitholayo sekumele kushintshe yonke into sekumele manje kushintshe imithetho sekumele manje kushintshe ukukhuluma izinto ababey'phika bona bangaphesheya sekumele manje zivunywe ngoba naku sekuyibo izinto ey'bahambela kahle empilweni akusebenzi kanjalo akusoze kwasebenza kanjalo futhi into engingayisho mina nengayiveza njengamanje izinto lezi o-SK abazenzayo zinhle kakhulu o-Smirnoff basebenza kahle kakhulu o-Limit obani oMenzi oNhloso oMshini Wemali oMafikizolo they are doing very very well. Iyona-ke i-competition yakhe leyo SK abange nabo labo bantu labo angithi nambona uKhuzani ukuthi uziphilela impilo yakhe wenza ngendlela yakhe uhamba ngerate ahamba ngayo banganike nodwa-ke lapho ngoba nithi yibo abazamayo ukuthi besondele ku-SK abaqhubeke bezame nimncome nimiyeke-ke phela uKhuzani ngoba nina nithi akekho lapho nithi uyehluleka ku-right-ke ncomani-ke u-SK ukuze phela kubonakala ukuthi uhamba phambili izinto zimhambela kahle. Yini ningakwenzi lokho? Ingane ningafuni ukurecognize abanye abaculi more than uKhuzani ingoba niyazi ukuthi uKhuzani uniphilise kabuhlungu isikhathi eside iminyaka ukuphumula nizake nikuthole iminyaka eminingi ngiqala nje ukuthi kube ngcono nje kule minyaka emibili eyedlule kwakhale kwathi dwe kwakhale kuba lento eniyitholayo for 13 years 13 years kungekho lutho ngalethi homework
ngingalethi i-classwork, ngingabhali i-test, kuhlulwe ingcaci. So akukho mina engingakusho noma engingakugxeka okuthize umsebenzi kaMthandeni. Engingakusho nje yini balandeli, ngikhuluma nani, ngithi lento is about you. Yini okumele niphushe, niveze okuhle okwenziwa uMthandeni, nikubeke kahle. Kodwa uma nisasheba noKhuzani kuleyo nkulumo leyo, nisafana noKhuzani, angazi ukuthi nina uMthandeni niyomrecognize nini ngokuthi wenza kahle, niyobona nini ukuthi wenza kahle, ngoba umhlule iminyaka, years and years. Bekuvotwa, bengenwa abalandeli abaningi, kuya ngemfaniswane, kuya ngokudayisa online, kuvotwa okhozini. Akukho lapho ade engawini khona uKhuzani, always behleli win, always. Leyo competition leyo uKhuzani wayiwina kudala, waphumela kudala, wangena ngomhlobo wenene kwesinye stage, wafika wawina nakhona uKhuzani, wayidlela amahlahla, wadliwa nawo wonke umuntu, kunzima kuminyene utshuma, wafika wawina. Esiteshini bekunganakekile ukuthi engafika ayokwenza kahle kuso, ngoba abantu bebethanda ukhozi kakhulu, bekwazi ukuvota. Manje-ke uthi uyayibuza ukuthi kahle kahle kwenzeka kanjani, yini le abantu abangakhoni ukuyibona nabakhona ukuyi-recognize. Akusekho uKhuzani emhlabeni eningakulindela kuye okutheni. uKhuzani usephila impilo yakhe generally, unemicimbi, unamakhampani, uphusha izinto ey'ningi. Umculo usamsebenzela uKhuzani, usamsebenzela kakhulu. Yingakho bethola nama-gold certificate ngokwaRISA, imbongolo angidlali ney'ngane. Leya nto uyithola ngokuthi uthola ama-streams athize, hhayi ukuthi uthola ngoba uno-8 million, cha. Uyithola ukuthi ufinyelele kuma-streams athize. La awatholile uKhuzani, njengabanye abaculi abakwenzile lokho. Kulabaculi abasafikayo abakutholile lokho, noKhuzani namanje usakwenza. So ikuphi okufunakalayo, ikuphi uKhuzani okuzomela akwenze ukuze nibone uKhuzani akayindawo egemini usasekhona, usazobusa. Nifuna ashaye u-23 million wama-streams, nifuna ashaye u-13 million, ilokho enikufunayo? Angeke kwenzeke lokho. uKhuzani ingoma zakhe zonke ziyadlala, ingoma zakhe zonke zine-message ehlukile kunenye. Akunangoma eyodwa kuthiwa izoqekeleza phambili ezinye y'sale emuva. Cha, akujwayelekile kanjalo. Nina uma kunisebenzela lokho kuhle, kuhamba kahle futhi. Uma nilwela ukuthi ama-streams ey'ngoma eziwu-5 bese kuba ama-monthly listeners, uma kuyiyo i-achievement yenu leyo, siyanibongela, halala, bambelelani lokho. Kodwa engikufisayo ukuthi ngelinye ilanga nike nimncome uMthandeni ngendlela enza kahle ngayo kulamalanga, kulezi nyanga lezi sakamuva. Nincome nje yena uqobo lwakhe, ningamshebi. Niyobona ukuthi le nto iwenhle kanjani, niyobona naye ukuthi uyoba happy kanjani ngaleso senzo. Uma nisaqhubeka niphusha uKhuzani, nidlala ngesikhathi, akukho okuyokwenzeka, akukho okuyoshintsha. Lokho kuyobe kuprove ukuthi uKhuzani usengaphezulu kokuqhabuleka esikeni.